Ngomafoni ethu. Justice. Ngomafoni ethu siyawacela. Hayi siyawacela. Hlangana Zulu siyawacela amafoni ethu abuye back. Sanibonani bafethu, ukhanyisile Gumede lona eNandi New Town C. Laba bathathelwa amafoni ngoDisemba mhla ka-10 ethathwa amaphoyisa. Namanje sisahleli sisalindile indaba yamafoni ethu, icala al-attendwa kuthule nje. Amafoni ethu siyawacela emaphoyiseni ngoba icala salivula. Okubuhlungu ngahlukunyezwa amaphoyisa nje, ngumuntu ohamba ngeinduku, angikwazi ukuyihambela. Amaphoyisa ayengibeke isibhamu eqolo lingitshela ukuthi ibhuna ngene endlini liqede ngami. Angisazi isizathu salokho ngoba angazi lutho ngendaba yala eNanda, ngiwumuntu ofikayo khona angazi. So ngiyacela baba Mkhwanazi ungenelele kulento, amafoni ethu siyawacela. Lamafoni siyawakhokhela inyanga nenyanga siyawakhokhela. So manje sihleli lokhu sigcina uyikhokhela ifoni yami ngoDisemba. Ngihleli angikhokhelile. Ayangena ama message fanele ngokhokha, ngeke ngikwazi ukukhokhela ifoni engayazi ukuthi isetshenziswa ubani. Ngeke ngikwazi ukukhipha imali yami ngala ngiyokhokhela ifoni ngala umuntu oyisebenzisa. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza njalo. Ngicela ifoni yami, amafoni ethu sicela abuye back. Siyawacela. Ngibeka isibhamu eqolo nje upetrol oweza ngibeka isibhamu eqolo ngangenzeni kuyena. Senzeni. Ngangenzeni. Baba Mkhwanazi, mawukuthi le video iboni, awusizi ukuthi sithini. I shame ngiyangizwela. For those who didn't see the previous video, what happened? Kwangena amaphoyisa la ngomhla ka-10 December 2024 isikhathi kwakuphasi 1 imini ngenziwa shimbi la egcekeni kuney'ngane ezazila ekhaya zabafana. Amaphoyisa noseshwarant abafika naye egcekeni ukuthi bazosesha ngento abayibonile, ayikho iseshwarant. Okwesibili udadewethu wahlukumezeka ngendlela ebuhlungu, namanje lento isangivusela ubuhlungu. Okwesithathu athatha amafoni ethu singatshelanga ukuthi asiwaphi amafoni ethu ayokwenziwani. Nangazi mekuthatha ifoni yomuntu uyahamba uyayisesha uphinde futhi uyibuyise. Awethu nje kuze kube manje awenziwa lutho, asazi kwenzakalani ngawo. Siyawakhokhela lamafoni, siyawacela futhi. Ngikhathele ungenela amafoni, ama-message aka-Payjoy asikhumbuza ngey'kweletu. Tesicelayo sicela amafoni back. Kumanje fanele ngokhokha u2000 ngikhokhela ifoni engahlangene nayo engekho kumina engekho esandleni sami. Ngeke ngikwazi ngicela ifoni yami ibuye back kumina. Ngiyacela sukuma baba Mkhwanazi, sukuma uyala abantwana bakho ukuthi mabefika endaweni abachaze mawukuthi into bayayithatha ukuthi sizoyithatha siyoyisesha sizoyibuyisa, hayi ukweba. Asingathi sithembele kunina ningamaphoyisa ukuthi masinenkinga sizobika kunina bese kujika kube yinina futhi enizosixhaphaza. Siyacela amafoni ethu. Justice for amafoni Samsung A05 siyawacela, angidlali ngawakhokhela lamafoni. Shame bandla. Baba Mkhwanazi sicela ungenelele kulento, amafoni ethu siyawacela. Mawukuthi akwenzeki lokho sizosukuma siye kubaphathi abamba ngaphe kwakho. Siyawacela amafoni ethu, lamafoni siyawakhokhela inyanga nenyanga siyawakhokhela. Ngeke ngikhokhele ngikhiphe imali ngikhokhela umuntu omunye engingamazi kwangimazi. Sicela amafoni ethu. Kwakuyinhloboni yona amaphoyisa lawa izigebengu. Iphoyisa lifika lizosesha, lifika lijika lithathe nililo thatha amafoni ethu. Yini iphoyisa? Ngiyacela baba Mkhwanazi sukuma ungenelele. Mawukuthi awukwenzi lokho sukuma ngiya kwabanye abangaphe kwakho. Justice for mafoni ethu siyawacela abuye back. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ngikhuluma nomseshi. Ukhuluma noKhanyisile Gumede. Lo wathathelwa amafoni namaphoyisa ngoDisemba mhla ka-10. Amaphoyisa. Yebo, New Town C. Bengisacela ukubuza ukuthi sekuhambe kwafika phi ngendaba yecala. Akukho phela
sesengizokwazi ngisodobani ukufika e-police station ayikho ngizokwazi i-director sokwenzeka nje ngoba ngabuza ukuthi imoto uyayazi imoto ekade driver ila bantu ngike ba-check-a ngemoto ku-AVL ngi-check-e i-number plate ukuthi bapha abantu ababelapho ngalolo suku lapho wathola ukuthi awazi wena complete ngitshela kanjalo simi angikwazi ukutrace kahle hle ngoba ziningi imoto eziqhamukayo eNanda and then ukuba wena ukwazi number plate ngoba manje I was also I was not there ukwazi amaphoyisa-ke maningi amaphoyisa amanye asuke eqhamuka kude ey'ndaweni ko-North-West kobani abaphoyisa asuke khona. Inkinga Mseshitha asingeke sikwazi ukuthi siphumele emgwaqweni ngoba asitshela amaphoyisa ukuthi asihlale la egcekeni kuze kudlule zonke iy'moto zamaphoyisa. Iy'moto kwakuyinqwaba ezazikhona. Uyabona-ke mina-ke njengomseshika hawu kushena ilokhethi leyo moto ukuthi ngi-understand ukuthi awukwazanga wena ukuthi ubone iy'moto ngoba iy'moto zaziningi zayinqwaba ukuthi ukwazi ukubone. Mina-ke njengomseshi ngangingekho at all nakusini how would I know ngoba the only thing mina engangenza ukuthola ama-number plate sabanisitasa ngangingekho mina ngizobona kanjani ukuthi yiphi imoto. How would I know? Ufike i-ofisini sesichaze sibonelane-ke ufike i-ofisini sesihlale phansi sixoxe ukuthi senze njani-ke sithi because phela ngiyabona ngiyazibhala isiphephela amapholisa afike mangala amapholisa ngizothi wobani kwaleyo ndlela it's too much for me ukuthi ngizothi wobani ngiyafuna ukulandela inhlala ngiyabheka ukuthi wobani-ke nangosibafike awakini but bakhona-North-West bakhona obani abantu bako-Cape Town abantu abasuke amapholisa afikayo awalanga umaningi kwaleyo. Yebo kodwa amaphoyisa engineshow yawo engawabona awafikile la. Awuzame nje ufike ehlale ofisini sike sixoxe mhlawumbe ngizokubiza nomphathi wami sihlale phansi sixoxe. Ngicela ukubuza okuzoba lula ukuthi ufike ofisini sixoxe mhlawumbe ngizokubiza nomphathi wami then uzobe sesho sikwenze kanjani. Akulula ukuthi sidiscuss icala over the phone. yebo angiyezwa.